Kwababukeli emakhaya njengoba nazi-ke umboni wakaDube umfana kade egudla naye umkhulu umfana kade egudla nomkhulu uDr Dube. Umkhulu useze wamnikeza okuyisinkwana-ke naye asemqeqeshe kona ukuthi azi naye ukuthi basiza kanjani abantu naye uma ekwazi ngelinye ilanga ukuthi mhlawumbe ahambe aze afinyelele ekuthenini acabanga ukusiza abantu noma asize abantu ngendlela yakhe. Niyabona-ke isona-ke isitepu sokuqala lesi babukele emakhaya. Kuthiwa idumbe lentaba-ke leli idumbe lentaba siqala ngalo nje idumbe lentaba. Ngizonivezela nje konke esikwenzayo ukuthi kuqala kanjani, kuqhubeka kanjani, kuphinde kuqedwe kanjani. Okwamanje yilona idumbe lentaba siyabona selivulile ngaphakathi salikhipha konke lokho ngaphakathi ilabatheka. Siyathatha futhi lapha sifaka intelezi ekuyiyona esizogeza ngaye umuntu wethu le esinaye namhlanje, sifake ebhakedeni eli-10 litre ababukeli. Step number 2 lo babukeli ekulandela sesiqala ukukhipha inyongo enkukweni, siqala ngokuyiquma umqala sisonto entanyeni so that kuzokwazi ukuthi qhubeke phela sikhiphe inyongo inkukhu, sikhiphe inyongo inkukhu uma isithuli isifile bazalwane. Siqala ngokuyiqaqa iy'nyawo sikhiphe umphefumulo uma iy'nyawo zisabophene. Kumele kuqale siqaqeke iy'nyawo singayibophi inkukhu iy'nyawo, siyiqaqe iy'nyawo kuyima sizokhipha umphefumulo wayo. Sizama ukuthola okuyinyongo-ke manje ukuze umuntu wethu azokwazi ukugeza nayiyona-ke inyongo le ukuze kuzokwazi ukuthi sifake emthini umuntu wethu namhlanje akwazi ukuthi ageze ngenyongo. Zibuye iy'nhlanhla, kubuye ukuphila, kuhambe umnyama, kuhambe ukufa. Njengamanje uphethe amashumi ngesandla istep sesithathu lesi babukeli. Uphethe amashumi ngesandla uqala akhulume kuyima ephosa ishumi emanzini. Uqala ngokucela laphana kumakhosi esiziba, acele kumakhosi kubathongo akubo, aphinde acele ekhaya kumalume koma bakhe, ekhaya koma bakhe aphinde acele nakomalume kobaba bakhe, aphinde abuye azocela komalume komama bakhe futhi babukele emakhaya. Njengoba nje amashumi ewaphatha ewaphosa uphethe amashumi awu-5 kuphela. La mashumi awu-5 uwaphosa wonke amele ley'nhlangothi lezi amakhosi esiziba abakini abamalume kwakho, komalume kwababa wakho, komalume komawakho. Namanje siphethe futhi untangane ey'bovana loyana nguphethe la ngesandla ngokunikeza yena umkhulu la ubambe ngesandla ilabatheka idumbe lentaba. Lo ntangane ey'bovana-ke sithatha okuyigazi okula kuyena emzimbeni sikufaka la edunjeni lentaba, siyakutshala ukuze izilwane lezi ezimlandelayo ezimlandela nemoya emibi ezimlethela amabhadi ziyayisaba into ebabayo ehahayo noma ngabe yini noma ngabe upelepele, iy'lwane nje into eziyimoya ziyayisaba. So senzela ukuthi ibaleke kancane okwamanje ihlehle iqhele kuyena sisale siwusebenzela umzimba wakhe. Njengoba nibona-ke babukele emakhaya untangane ey'bovana lo uyancinza, abanye bayawazi. Sizofaka la sihambe siyotshala laphaya khona lapha eceleni kwaso isiziba idumbe leli lentaba. Kuyaqhubeka babukeli. Isithombe lesi-ke sesihlanu babukele emakhaya. Siyamugeza-ke manje umkhulu njengoba nimbona simgeza ngayo intelezi le ekuqaleni safaka kuyona inyongo yenkukhu babukele emakhaya. Useyacela-ke futhi manje ucela konke-ke akudingayo, ucela inhlanhla, ufuna iy'ndlela zibe mhlophe, ucela konke okwakhe okumile kuvuleke, abantu bakubo abagezeke nabo bahlanzeke bemhlophe, bahlambuluke, benamacala baxolelane. Konke kuyenzeka-ke manje ucela konke manje, uyacela-ke manje ukucela kuphela asekwenza manje. Isilwane naso noma ngabe yini emfikela kambi ebusuku izosala igqitshwe ngaleya
idumbe lentaba manikhumbula kahle, sizoligqiba idumbe lentaba leli. Mase sigqiba idumbe lentaba, sigqiba konke okube kukulandelayo, kusala khona la emfuleni namhlanje. Yebo, kuphinde kube futhi sesikufaka umuthi-ke manje, nangithi sesimfakile ilabatheka nedumbe lentaba lapha nibonile babukele. Manje qinisa-ke manje umzimba wakhe, leli gazi lakhe, so that into ekade ikhona ishawa umoya phela nje kade siyifaka lento ebabayo egazini kuyena, nje kade ngithi into ezinye ayizwani nento ebabayo, izophinde izwe into ebabayo emzimbeni ibaleke. Mase sivala ngayo-ke le ntelezi le esikuyiyona esigeza ngayo umuntu onamabhadi onamashwa. Mase sithi siyabuya-ke isilwane sesibuya sekuvalekile, akusekho ndawo yaso kulo mzimba. Akubizi-ke kakhulu babukeli emakhaya, akubizi kakhulu. Umkhulu nje unginikeze induku yakhe, waqeda wanginikeza ne-price yayo ewu-2,500. Ngokwazi kwenu nje ukuba menazi njengale komkhulu izinto mezihamba kanjalo. Umboni-ke lo wakaDube, ngicela ni-like ni-subscribe kuhlelo lami Ezomdabu TV. Ngiyalazi udaba babukeli emakhaya, sophinde sibonane futhi kungekudala.